So mfethu umuntu engimtholile laphana okuthiwa ubhedisa zonke izinto zami nawe, ugogo mfowethu. Angizwanga. Njengoba ngisho nje, njengoba nawe uthukile nami ngithuke njengawe. Ugogo omisa yonke into yami nawe. Ugogo. Ugogo lona usikhulisile. Kanjani manje ngoba ugogo angimazi nje into kanjalo. Ugogo unenhliziyo enhle and uyena osikhulisile. Bafo kanti ungayisho kanjani into enjeni? Eyi bafana nami njengoba ngisho ukuthi nje nami bengithukile but angigcini lapho kuyofundwa kumuntu. Khona enye ilanga ngihamba la ekhaya, khona egcekeni ngithi ngibheka yena ugogo njalo. Ngiyamemeza hhayi angimtholi. Sengithi ngilaba uyayibona endle ey'qhukwana le ayashisele khona impepho uma ngabe yabo like sifuna izinto Yebo, yabo. ngiyabona. Yebo, angithi ihlezi ivaliwe le yandlu ngoba vele phela indlu yabantu abadala. So Ngiyabona. ngithi ngiyaqalaza ngiyayibona ivulekile kancane. Shothi ngitshethe hhayi shothi ukhona khona into abhizi ngayo. Uma ngithi ngiyasondela ngimuzwa ubiza amagama ethu, mina nawe. Yabo, uthi kithi mina nawe akufuneki kulungile lutho. Ufuna Hawu. siphelele la ekhaya, nawe nje njengoba ubukade ulethelwa umembeso, yonke nje uzibale sevele wajika wayisilwane nje, yonke lento leyo ugogo. Sanibingelela nonke babukeli be-Black Live TV. Kwesinye isiqephu esithi sikhipha izimfihlo nihleli no-Lungster. Namhlanje sivakashele umfowethu othi-ke naye unodaba afisa udlulisa kudadewabo. Sawona. Yebo sesenjani? Ngiyaphi njani? Ngiyaphila. Ngicela ubingelela ababukeli emakhaya, usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyabingelela ababukeli emakhaya, ngiqhamuka eXhobo, ngapha Highflat. Uqhamuka eXhobo? Yebo. Okay. Manje-ke ubekwa yini-ke esihlalweni sodumo? Kwenzakalani? Eish nginenkinga lana and nami lento eyimfihlo futhi elokhu ingidla ngaphakathi. Okay. Nengekho nje right for empilweni yami nekadadewethu. Okay, nizalwa nibabili? Yes, babili Okay. njengodadewethu sashiwa uma sasala nogogo. Oh, okay, okay. Yes. So namhlanje sifonela ba ugogo noma udadewenu? Bengifisa ukuthi sifonele udadewethu. Okay. So Iqala nini indaba singakafika emfihlweni nje? ngathi njengoba sengishilo phambilini ukuthi sikhuliswe ugogo nosisi wami. So mawashiya vele sisesebancane. So masikhulu ugogo sikhule kahle nje, ugogo siphatha kahle, ngafunda noba mina ngimdala, ngiqeda isikole, ngayozama amatoho. Yabo kwa right nodadewethu naye lokho engilandela ngempilo. Yaqhubeka impilo. So lento ukuthi awunaki lutho vele noma ngoba sisuke sizingane phela. So kutheni la inkinga isiqala khona la umuntu njengami njengoba ngumfana sekufanele ngigane. Ngibathe ngiyagana akuhambi kahle. So nginganaki ngitshetha ngoba vele phela ebudlelwaneni sekuhlezi nalokho nje manje. Into enzekayo. Abantu bahluka namhla namalanga ngoba sesiye sibe nalento ukuthi hayi umuntu ushothi usuke engakuthandi mhlawumbe nigcine nihlukana kanjalo. Uphinde uthi awuzozama komunye. Phinde futhi nakhona kube kanjalo. So lento ingidleke mina ke. Ngiqaleke ngihambe ngithi ngiyobheka ebantwini. Ngoba nami ngikhuluma nezinsizwa phela emsebenzini ngiyangicebisa. Yeah. Ukuthi indoda ngeke into nje iminyakeni esunayo kufanele ngabe kukhona into esicacayo. Yeah. Uyabo ngoba nakho siyasebenza sihlala nezitokofela zokuthi siyaganisana. So kubhlungu nabo ukubona ukuthi bayangilekelela empilweni but into yami Nabo bayaqhubeka. kodwa bayaqhubeka bona ngapha. Yabo. So ngathola isimanga ke. Kodwa ke into ukuthi bengingakholwa kule zinto zokuyohlola yabo. Ngathula futhi nalokho engakufica because ngahamba kumuntu ngapha ngasempangeni. So ngiyelo mina umfo ingathola ukuthi athi umuntu umuntu obhede izinto ugogo wami. Lo khulisile? Lo ongikhulisile nami lento nje ngoba na uthuka nje nami lento yafika yangithusa. Ayathi ayivele laba uyabona ugogo engathi mubi mhlawumbe vele athi ayena ukuthatha hayi ngeke. Yeah. Asedoda futhi ngathi ngeke ugogo wami ngoba ayikho into esolisayo ugogo engike ngaba nayo before. Khamambe into la kufike ngambuleka khona amehlo la udadewethu sekufune naye ke usekhulile usibari
sekufune walobola sekufuna ambese. Hey izinto angazi kwabheda apha mina sibara ngasayifuni lento sefuna izinkomo manje. Hayibo zadadweni. Adadewethu. Yo. Hayibo labantu bebezana ukuhle nami ngiyaxhumana naye esayidini lami ngusibali kodwa nje vele usibali wangasayifuna yonke lento iqhubeke. Ngo last minute. Ngabona ukuthi no khonto ekhona. So ngingakafiki lapho ke sekwenzekile lokukadadewethu. Ngithi nje ngiyahambela nami nje khona egcekeni. Sokunendlukele encane ke. Le esibizwe ngeqhugwana. Okay. So kuleli qhugwana unokwazi ukuthi phela lashisela khona impepho masiyocela all those stuff. Ngithi ngiqalaza ugogo njalo nami. Bebale naye ugogo angimboni. Gogo athule naye. Ngibone kuvulekile kancane. Ukuthi ukhona umuntu okhona ngoba phela ihlezi ivaliwe leyana. Mangithi hayibo ngisondela. Uyena ugogo. Nami ugogo uyakhuluma. Ubiza igama lami. Hayi ngithi ngizoke ngizwa. Hayi ugogo akhuluma. Athi nje mina nodadewethu akafuni nje ukuthi siphumelele. Ufuna siphelele la ekhaya simondle. Ayikho nje nento le abize ke lo wakwami manje kumakoti. Ngigama ukuthi masibani nje akafuni nje kuphele ngisho unyaka esela egcekeni. Jesus. So manje at that moment umbona ugogo busy in action. Uyasho ukuthi gogo ummemeze noma kwenzakalani kuwena? Lutho angazi nami isibindi ngasithathaphi sokuthi ngimelane nale yanto ukuthi nje ngimbuke. Kodwa zazehle inyembezi. Because kwabuya that thing engayithola empangeni ukuthi hayibo. And lento siyenzeke for some years. Ngile enyangeni. Ngathi mina wena usuzoyithola manje. Ngizoyitholela mina after sekwenzeke lento kaSisi. After that seki relationship yakho ugogo eseyenzile into ambamba kwenzakalani? Ngigcina ngalapho ugogo ngathula nje. And then ngamiyeka wahamba ngazi kwakunomsebenzi kwenye yama relatives ethu. So wahamba yakhona. Ngase ngithi no sengifuna ukuyidelisa ke manje ke. Ngikhuculule nje la endlini engekho ngibona ukuthi yini engingayithola ebambekayo eyizibi hayi. Impela ngishone khona endlini yakho ugogo. Hayi mangithi ngiyabhequlula hayi nokube ngathi angitholi lutho. Uma ngithi ngiphakamisa umbhedo wakhe. Ngaphansi kombhedo kunomgojana nje okhona kuvulekile kuna something nyana ephakathi. Mangithi ngiyayibuka lento hayibo. Kuboshiwe indwangu ezimnyama, kunezithombe zethu. Hayibo. Nezithombe zezonodoli beingane. Should labo nodoli beingane bamele nina? Shuthi kumele cause mina nje ingane eziningi beyiphuphuma kimi. Shuthi mhlambe bekumele lokho ke okuyingane. Lana ke sebhalile ke lapho ukuthi thina nodadewethu akafuni kwenzeke lutho ufuna siphelele la ekhaya nje. Ufila kanjani at that moment? Like kena ayikho into ebhlungu njengokuthi kena kade lokhu ukhaliswa ukuthi impilo yakhe ayiqhubeki kanti umuntu oyibambile lo muntu omthembile. Eyisisi wami. Ngilimele kakhulu. Ngilimele cause impilo yami ngifuna uqamba mangabe kude kabi. Ugogo ayikho into esingamenzele yona. Even nani udadewethu naye ayisebenza. And you think ugogo uzojabula mayibona umakoti nobakhwenyana bengena? Abanga ngoba phela inkomo yalotsholela lo muntu kanti uthi yipi le happiness ayidingayo ukuthini. So manje ngoba uthi sotshela udadewenu bungamtshela ingane all along. Ba close kakhulu nogogo laba bantu. Ba close kakhulu ngalendlela. Cause bavele futhi kuba close bavele sikhuliswe uyena ugogo kodwa vele phela ngumfana. Kodwa yena nje akafuni lutho. So manje wena ke yakhe relationship naye udadewenu injani? Udadewethu ngoba phela vele uzalo nje si right akukho la kodwa nje mase sibuya ngagogo hayi. Mina ugogo kukhwala after sekwenzeke lezi zinto bese nginako nje ukuthi ngimphendule kabi ngoba singinalento la ngaphakathi kumina. Umbona ukuthi yena because ngibe nokumgudla ugogo ngithi igogo sibadala sibangaka nje asiphumelele kabe kwenzakaleni. Awuboni ukuthi ukwenzakalani njengomuntu omdala.
Hayi yena vele emela entabeni. Emintabeni. Emela So manje emela ogogo nje. So manje ke masimfonela ke udadewenu uca uzoyithatha kanjani le ndaba? Ey ngoba ngisho nje ukuthi angiboni nokuthi uzoyizwa nje ukuthi ugogo lo wenza yonke lento. So Cause yena nje umthanda ngoba ugogo washiya uMasibancane wazi ufana nje noma ufana wakho. noma wakho ugogo. So angiboni ukuthi yena cause nami angifuni uqamba amanga. Ngekathi ngifike empangeni ngathi uyasangana loya muntu ngoba ngayibila futhi ngahlala for 2 years. So reason yokuthi umtshele udadewenu ingoba nifuna usizo. Ingoba mina sengitholile la ngizosizakala khona. Oh. So angifuni ukuthi ngihambe isinyendla ngale. Oh. Yena asale into zakhe zimi. Yo. Because lo muntu usenempilo usafuna iphile. Sekwenze uNkulunkulu amkhumbule ugogo. Sizosala ngesistakile impilo yethu. Nizosala nistakile phela asekho umnini wendaba. Uyayibona ke lo. Yo. Hayi inzima kakhulu le but asimthinta udadewenu simazisa ngalolu daba. Mawukuthi hey rejecta le uyagijima uyotshela ugogo. Ayi mina akanginankinga ke cause vele sengilinde noma yini noma ngathi uyamtshela ugogo nami sengingakwazi Confront. Okay. Ayikho inkinga naso simthinta ugogo. Sona sisunjani? Ngiyaphila ukhulumela phansi. Ungakwazi unginyusela ispeaker sakho? Hala manje. Hayi siyazakala ke manje. Yebo. Okay, ukhuluma noLungsta la kwa Black Life TV. Uhlelo uthi sikhipha imfihlo, singawazi ukukhuluma? Yebo singawazi ukukhuluma. Okay, la e-studio ngihleli nomfowenu ofisa ukukhuluma nawe. Oh, hayi akakhulumi. Okay, ngicela umlaba. Ngibambe nje. Bafo unjani? Sombuza ngoba Unjani kodwa? Ngiyaphila sisi. Yebo. Kwenze njani? Hey, khona udaba engifuna silixoxe yazi. Uyangizwa? Hello? Ngikhulumela phansi. Ngicela ivolume yakho. Ngiyangizwa. Sengiyakuzwa manje. Kodwa still usaphansi angazi kwenzakalani noma indawo kuyona ayikho right. Ngiyacabanga ukuthi network. Wona msasemsebenzini. Ya, network. Iyahlupha. Kodwa ngathi sekungconyana ke manje ngizosheshe nami ngikhathule. Ngizwa kahle. Ya ngiyakuzwa manje. Ya. Eish bafumana khona udaba engifuna sikhulume ngalo man. Ingakho nami ngize ngabhalela la kuleli uhlelo le TV mfowethu. Okay. Ngicabanga ukuthi nawe uyabona izimo nje phakathi kwami nawe siyazama empilweni. Athi akhambe kahle kodwa futhi asazi ukuthi yonke lento imiswe yini because nawe uyayisebenza nami ngiyasebenza. Siyazama sovusile umuzi lo wasekhaya. Sibambisene ngendlela ukuthi nathi siyasifuna ukujabulisa ugogo azi ukuthi nje besikhulisile nje nathi egcineni uyazidla inyoni zabazukulu bakhe yibo lonto leyo. Kodwa thina okubhekene nathi nje akukho ukuqondayo nami ngiyazama ukuthatha omakoti akuhambe kahle nezingane angiyitholi. Nawe ngapha umshado wakho uyabona ukuthi uyacikizela nje. Asinaso isizathu ukuthi esiphatheka ukuthi kwenzakalani. So mina ke bafo ngihambile ngaya kumuntu yabo. So umuntu wethu ingakho nami ngoba ngiyazi ukuthi wena ngeke uyizwe lento engiyishoyo kodwa ngiyafisa ukuthi uyizwe njengomuntu engizala naye angeke ngikufihlele mina futhi angeke ngiqamba amanga ngalento ngoba akukho engizobe mhlawumbe ngifuna ukubukwa ngakho. So mfethu umuntu engimtholile lapha okuthiwa ubhedisa zonke izinto zami nawe ugogo mfowethu. Angizwanga. Njoba ngisho nje njoba nawe uthukile nami ngithuke njengawe. Ugogo omisa yonke into yami nawe. Ugogo lona usikhulisile. Kanjani manje ngoba ugogo angimazi nje into kanjalo ugogo unenhliziyo enhle uyena usikhulisile bafo kanti ungayisho kanjani into enjeni?
Hey bafana njengoba ngisho ukuthi nje nami bengithukile but akangigcini lapho kuyofundwa kumuntu. Khona inye ilanga ngihamba la ekhaya khona egcekeni ngithi ngibheka yena ugogo njalo. Ngiyamemeza haya ngimthuli sengithinthi ngilabo yayibona endle eziqhukwana le ayashisele khona impepho mangabe yabo like sifuna izinto yabo. Ngiyabona. Yebo anti ihlezi ivaliwe le handle ngoba vele phela indle yabantu abadala. So Ngiyabona. ngithi ngiyaqalaza ngiyayibona ivulekile kancane shothi ngijethe hayi shothi ukhona khona into busy ngayo. Uma ngithi ngiyasondela ngimuza ubiza amagama ethu mina nawe yabo uthi kithi mina nawe akufuneki kulungile lutho. Ufuna siphelele la ekhaya nawe nje njengoba ubukade ulethelwa umembeso yonke nje usibale sevele wajika wayisilwane nje yonke lento leyo ugogo. Angazi ukuthi wena uyizwa kanjani lento ngiyazi futhi kunzima ukukhola lento logogo sikhulisile kanzima ngemali yempesheni engasebenzi kodwa angazi ukuthi yini singamenzela ngoba phela sishintshile umuzi ukudla siyakuthenga inyanga nenyanga nawe uhlezi umenzela yonke into ukuthi kanti kuphi thina la ngafuni sijabule khona. Usakhona Mina le ngicela uthi mhlawumbe ungimuva kancane izodwa manje ngicela ungiphindela kancane ke emuva kancane nje. angikholwa nje mina lento lena ugogo yonke into siyamnakekela ngayo yonke indlela akukwenzeki ukuthi singamnikeza imali mekuphela inyanga mase sitholile nathi la ematohweni ethu angayenza kanjani kodwa yonke lento lena Wethu akukholakali njengoba nami ngisho nje ukuthi akukholakali wethu akukholakali. ngeke bafakukholakali Yebo. angikholwa nje lento lena mina nje ingiphatha kabi futhi ngiphatha kabuhlungu. Ubuye uhambe uye komunye umuntu obonayo ngeke angikholwa kubuhlungu ngoba ugogo yonke into siyamenzela every month akukho lokho esimncisha khona. Hey bafo mina sengihambile abantu abawu2 sekungaba mhlawumbe ukuthi sengihamba nawe futhi emntwini ozokhetha uwena futhi ongakhethwa uwe sihambe ukuze nawe uyigezele inhliziyo. Mina sengimbamba amahlandla amabili ngimbambe enyangeni ngambambela mina mathupha. Ngaphinde futhi ngabhequlula ngathola futhi izithombe zethu nonodoli nezinto eziboshiwe eziyinzilo. So kuningi mina engikutholile. So mina ingakho ngithi nje ngifisa ukuthi wena wehlisa umoya ngiyazi akukho lula. Nami lento akubanga lula. Ngicathi ubungibona kwezinye izikhathi sengireact ngenye indlela mangikhuluma nogogo. Just because sekukhona lento le yabo esi-off ngogogo nje kimi kodwa ngike ngathatha isinqumo sokuthi ngibhalele lolu hlelo ukuthi lisilekelele mfo. Ugogo bengimthanda kanjena angakhohlala kanjani enza into kanjena pho. Nami nje angazi ukuthi into ezothiwani. Mina ngoba ngazani namuntu ukubonayo ngizocela bandla nami ungithathe ungise ngiyoyizwela ngokwami ngoba angikholwa ukuthi ungabe lo muntu esiphila naye esihlala naye endlini esimenzela yonke into size simnikeze negrosa uyenzelani yonke lento ngoba ayikho into ashoda ngayo. Yena phela uthi phela uinvestile kahle kuthini uyacabanga shothi sina besi investment yakhe shothi namanje yena akaclaim akwanele ukuclaim esimenzela khona. Futhi phela ngempesheni yakhe shothi ngenkathi esithengela izinto sithengela ama uniform esithenga ukudla shothi nabesho nje ukuthi hayi ngiya invest. Hayi ngeke mina ngikholwa lento oyishoyo baba. Ngoba uthi nje impilo yakhe yonke uyichithe kithi so nje ufuna ukuthi nje naye azuze angazi ngoba phela sihlezi simenzela zonke izinto kodwa ke bafuna ngicela ukuthi sihlele usuku ngiyabonga nje nokuthi awuyithathanga ngolaka lento ngendlela engikwazi ngayo ngicela sihlele usuku nje ukuthi sibone ukuthi nami ngizobheka omunye umuntu nami engakaze ngiye kuyena. Ya kuba bangcono uma kube khona umuntu esohamba siye kuyena cause ngifuna ukuyizwela ngokwami okwamanje nje angikho satisfied ngokuthi ngizwe ngawe cause ugogo ngiyamthanda mfethu lento ayenzayo kumina ingiphatha kabuhlungu angifuni uqamba amanga ukuthi sonke lesi sikhathi lento yenziwa uyena. Okay ke bafana ngiyabonga kakhulu bafo. Sobonana masibonana ekhaya.
Sizoxhumana bafo. Ngiyabonga bafo sokhuluma. Unjani sisi? Ngiyaphila njani sisi? Ngiyaphila. Uzizwa kanjani ngombiko lo usho mfowenu? Okwamanje inhliziyo imile, ingqondo izile, angizazi nokuthi ngithini sisi wami. Ngiphatheke kabuhlungu nje. Ngoba ngiyayibona nalezi zinto ayishoyo mfethu, ukhuluma iqiniso kodwa bengeke ngazi ukuthi ugogo behind yonke lento le. So unfortunate yazi. Yo, ngiyakuzwa nomoya wakho uphansi kakhulu kodwa akasithembe ukuthi since umfowenu usekwazi ukuthatha igxathu lokuqala nizokwazi ukuthi ninqobe lento nobabili yabo. Ya, sithembe kanjalo cause mina angiyikholwa lento, bengifuna ukuyibonela nami ngokwami. I know. Phephisa-ke kodwa siyabonga ukuthi uthatha i-call yethu. Okay, ngiyabonga ungifonela. Okay, bye. Akayithathanga le ndlela ade ngiyilindele. Kwangcono. Ngithusile. Kodwa nami indlela mhlambe nami ngiyibeke ngayo. Ubeke ngayo. Because ngimbalele zonke izinto esedlule kuzona. Ukuthi naye akabone nje naye akakhule manje. Yeah, I'm sure mhlambe yazi umthinta nje mhlambe nayo kahlale noma kukhona omunye lokho emtshela ukuthi hayi ngeke khona niphethe. Nami lento le ngisho kodwa yena nje ubengezwa lutho ngogogo. Kodwa ngiyabonga nje noma mhlambe sekuyikhona mhlambe umali ayikhona useyasivikela ngendlela leyo. Yaveza amaqiniso. Yo. Hayi shame sohleze silinyazwa abantu esibathandayo. Yazi ke kuthiwa ke na umuntu okulimaza umuntu oqhamuka le ngaphandle. But every day ngihlezi ngibona kuumuntu ola eduzane. Ngiyacabanga thina sibheko inyoka le ngaphandle kanti inyoka ngaphandle kanti ngila. Yo. Hayi nizwele babukela emakhaya Nkosi yami yazi angazi mhlawumbe ugogo bebona ukuthi sizolahlekelwa izingane zakhe ithemba lakhe kodwa ziningi indlela zokwenza into bengahlala nabo abatshela ukuthi abantwana nami ningangishiyi noma noseniganwa noma uganelwa noma kwenzakalani kodwa ningangikhohlwa kodwa akayi ugogo isithathe ngesinxele le kodwa ke siyabonga ukuthi bazokwazi ukuthola usizo bakwazi ukuqhubela phambili ngempilo zabo so Black Life TV siyanthanda kakhulu please if now une story sakho or confession office ukisho please feel free drop us a message usitshele ngaso ukwazi ohlala nami la ngicela ningakhohlwa to please share like and subscribe sinthanda kakhulu Is the Black Life TV